Rara kutheni? Ababona hayi wayi. Kamnandi. Ababusisi. Ngena amanzi madoda, ngena amanzi. Ababuthi. Ngiyifuna, ngena amanzi. Bayazi ukuthi ngifuna ngawuphi. Ngena amanzi, ngene. Uthini AJ? Kambolala makaphuma phambolala. Kulo nto akathi yestudio, sekustudio ndawo. Kambolala. Rara kutheni? Ababona hayi wayi. Kamnandi. Ababusisi. Ngena amanzi madoda, ngena amanzi. Ababuthi. Ngiyifuna, ngena amanzi. Bayazi ukuthi ngifuna ngawuphi. Ngena amanzi, ngene. Uthini AJ? Kambolala makaphuma phambolala. Kulo nto akathi yestudio, sekustudio ndawo. Kambolala.